Ngiyabonga amakhosi. Nansi imali ndayo mina. Ungathalazi mfana. Alright. Hamba. Oyana. Thathe imali mfana. 28. Hello. Sawon. Hello. Yazi sisters emuhle. Hey. Thanks. Sisters, uyinikela phi inamba? Zero. Bala, 0. 7. Costa 6. Sisters. Next. Marcos. Bruce. Uyana. Kathi usisena uhambe kathi wenzakalani like uthishelani uyenzeni kathi? Asambe. Hayi khuluma kathi uyenzeni? Asambe ngiyamazi asiye etshwaleni weekend namhlanje. Shira. Ngiyamazi, ngiyamazi ukuthi namsebenzi nje. Ngibafana. Uqinani. Sabamba. Yawana yelifa. Athande. Akakwazi. Abechakula ebefika lapha abanye yabana seru. Bambisa umfana ongangani ngaka. Ayine phela ngisizo. Hello. Hi. Ciao. Ungemazwela. Kwa emazwini ile la.
Lo muntu lapha. Ngiyamdalisa kunye abafana. Kondisa khonapha. Bokhulu ayibafana. Zwana. Ayikho into yakho. Fikile intombi. Intombi yayo. Umuntu wakho usebenza mfana. Fusek. La. Ngani mfana? Zalimani. Mfana. Zalimani. Ngingala. Sezulwini. Ezulwini. Yes, in heaven. Njani? I'm Moses. Moses. Check. Baya ngapha ngo-explain le mfana. Hayi hlala ngani. Madonna. Hamba njani la? Anti ngikhetha ukuhlakanipha. Hlakanipha kanjani? Destroy. This was our office. Madoda mina ngizisisa uhamba njani kahle kahle alikele ngixoxe. Can you dictate memory mfana? Mfana, ubuye wadiliza izinto zethu la. Nina? Aswathi usibambe ngamakhole mina. Hayi madoda. Kusho ukuthi so right. Nike beer. Yaqanda phela phezulu ngani. There you go. Yithi la amakhosi amakhulu. Khulu labogogo. The healers. The angels of this community. We are guiding them spiritually. And they decided to buya. Nina ngikhumbula. Was destroy ama altars zethu anti. Angikhumbuli ngenzani. Hayi but kungasenani. You are now part of us. Search is Q100. If you can't beat them, join them. Qhubeke ngomdlalo. Checkmate. Suphele lo mdlalo. Sintshengisa indaba. Hey, Marcos. Uthando lwakho sithandwa luyashisa luyisitofu samalahle kangikhale ngalutho lapha kuwe sithandwa ngoba wena uphethe kahle awunguwe sithandwa wena ole beauty and the brains umuhle futhi lama dimples and the curves ulobuntu ule humor in the curve ngizwa ngathi wena ungisile uthando lwakho lenza ngiphile luyangikholwisa uthando lapho ngizwa Ndabona uthi abantu. Baby. I mean, babe. I wanted this one on a date. Imali endayo kahle. Manje bangibhedela ngithiya ngesithemba ngawukhiphi. Kubatho ukufuna ngidlitshola behambisa ngini. Lo udinga ukuyidola nyana uthe ukuyirayisa at least. Let me be sike umoya la. It's fine. Ngathi abangikhe just tell me next time ngathi ngitshwala. Ungathanda ukudlala nje. Umangaba. Umuntu. Mana bakhe. Thala.
Uda uganda lo lamadola angathathiso. Nini? Nganjoka lilanga. Umuntu wazi November njoka nje agqoka into sexy into zapha. Osicama number mfowethu. Umuntu lekaletha wakhe. Ngiyanza ngamadola nje. Soze. Uyawazi ngezi game laba. Oh, labo botshwe. Amabafana bamanga. Utho uthethisa imali zabantu. Ndoda, imagine uzwamsima. Yo, asoze. Ayaba sijwayela kabi labantu. Hayi Nisika. Awubasho. Maphela abantu besalinga ngezinye ama scam nje yana. Izinto ezenza ukuthi azingani izinyanga emajini. babotshwe. Abochemba. Babotshwe scam. Imagine uhambe ubhadale umuntu osegangeni because inyamba but uyisekeze namasimba. Never. Soze. Usijwayela kabi lo. Ndoda. Like uhambe ubhadale $20 yakho for someone ozakwazi ukuthi akutricky. Yo, mina vele ngiyahamba shomini. Bafuna mina bangasidingi ba. Yawufuna scammer. Babotshwa. Nathi ngihlale. Ziyangikhutha indaba. Ngihlale endlini ntwana. Ungabohlala endlini bhuda siyakhuthika phela. Bathi lisho ngeke utsho. Kuyangikhuluma into elingaka. Siba sande nje singasahlali khana sembe senze into lanje siplan. Okay. Ungeza. Yazi ntwana mina I'm very happy ntwana. Indaba ntwana. Madoda so lingantshela isikhathi sonke ukuthi into yende ihamba mnandi so. Ntwana yami umuntu wangubhayiza ntwana yami. Ubhayiza ngaphi ntwana? Wona ntwana wawumeyona sikulethe yazi ukubona ukuthi impilo ingaphi. Like wona thina siphila ubukhazikhazi ntwana yami. Like impilo yethu into abayiphila ngathi. Yazi ntwana phela mina ngangisithi into yendle ayikho ngeyamaqini phela mina. Kanti susithi iyo pende esikuchayela yona Sithini baba? Sakhuluma umvuzo. sawubisele ezweni Uxolo bobhudasi. na vele sazofundisa mfana idiplomacy into okwenzisa imali awutshela umuntu Suka wana ngithi vu noma bani. as long as sikusempage Ntongaze ngarathuzeka kakhulu lapha madoda athi nginika imali eweekend. Sokuya kahle manje. Anisembona ukuqamama. Bamba libale mfana ibale mfana. Ibale mfana. Hayi awesizwe. 80 but sure. Si. Amadoda mnavenga hlendlaye lapha namuhla. Mina yimi madoda. Hayi kuhle ntwana yami. Ayimiphi le ntwana. Si madoda manini mina ngike ngifike endlini lapha la. Sho madoda. Sure ntwana yami. Si. Ntwana. Sini ntwana. Ntwana smart man. Ntwana yabi. Asithi kuyibala ntwana. Zuma ntwana. Ntwana. Ntwana yabi. Ntwana. Yasin ntwana. Shut up man. Hayi mina ngiyangale ntwana. Shut up man. Wow.
Montwam, awusemuhle. Hayi ngimuhle baby nami ngiyazibona like impilo ngihambela mnandi like ngidla yonke into life ngoforoko. Okay. Look at me. Okay. Akunanto eshotayo. Imali wopha. Yes. Nami ubuhle. That's my man. Yeah, baby impela. Oh. And what you said exactly? Company yavuka lapha. Like iduze le town sesenjani uyabona kanjani but hayi baby like unabheka mina kuphela bheka mina like ubuhle hopo anti ngiyazi ukuthi ngavele mina ngikhangele nje kahle like uyabona la uyabona like ibheka yonke ngihambela mnandi baby. Okay, small darling Montwam. Uthando lwakho sithandwa luyashisa luyisitofu samalahle kangikhale ngalutho lapha kuwe sithandwa ngoba wena ungiphethe kahle awunguwe sithandwa wena ole beauty and the brains umuhle futhi lama dimples and the curves ulobuntu ule humor and the curve ngizwa ngathi wena ungifisile uthando lwakho lenza ngibe